sabathwele egameni sethu Jesu. Manje-ke ngibona ukuthi kunetiye lapha kuTherere. Bethiwe sizo sobabili sengiza ngedwa. Ngoba nakungashiya ikhala kithi. Cha. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu. Ngicela ukukhuluma ngesizulu. Amen. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu sithwalile sesifikile kule ndawo. Ngiyathindeka kakhulu ukuba umfundisi osukayo la sasisibonene ngale eMthatha ngonyaka ophelile. Ngiyathindeka kakhulu uma ngabe ngikhuluma kanje ngoba usho into esike yashiya. Kodwa-ke okukhulu kakhulu bazalwane size la sizokhonza uNkulunkulu nathi kanye nani. Sizolalela lokho uNkulunkulu azokusho kimi siphakathi kwenu. So sizofunda nathi. Engingakusho nje ukuthi lokho uNkulunkulu asekukhombile kususe. Ungalindi ukuthi ngisazobona ukuthi bathini abanye. Ngoba kwesinye isikhathi ukhuluma nawe ngezwi elikhuluma nabantu abaningi, kodwa akhulume nawe kuphela. Uthola ukuthi uNkulunkulu uzokhomba into eyaziwa wena, kodwa eyisho sigcwele la. Bese kufanele ukuthi lo nalowo uthe ubaba umfundisi enze introspection. Useshe wena ngaphakathi ube uyabona siyalungiswa-ke usuku nosuku. Angeke futhi size siyibambe usho njalo uMpostoli uPawulu. Uthi kwamina uqoba ngiyibambile, kodwa ngiyazelulela kokuphambili. Uthi sijonge emgomeni. Bethi siwe kwagobeni bazalwane, noma kungathini, noma singafika sishaya intambo sisihamba ngamadolo, kodwa siyakhona. So ukuze siye khona kumele we must get rid of everything uNkulunkulu angayithandi thina. Asikwazi ukuya akusashiwo selaphela likhona selalithi akungenwa nemithwalo. Ngiyakhumbula asikwazi ukuya nemithwalo, siyangena singasenalutho. So uma ngabe uNkulunkulu ekhomba susa, futhi ngesinye isikhathi asinawo amandla okuzisusa thina. Kumele siye kuye uthi Nkosi nalokho kuyangihlula. Bese uNkulunkulu athumele indodana yakhe ekususe. Ilokho nje bazalwane siyabingelela, siyamthanda kakhulu nathi uJesu. Asihambi-ke ngokubona, sihamba nje ngokukholwa phela. Uma sibuya la sobe singezile uzofuna iminikelo noma sizofuna izinto ezithize, kodwa sizofuna ibandla esizohamba nalo. Kukwena-ke ukuthi uyathanda ukuhamba siye la siyakhona. Siyathanda-ke nokuphelezelwa bazalwane. Masiye eMthatha ngokuzayo siyojabula ukubona lonke. Masiya kwenye indawo la around yosijabulisa ukunibona futhi siyathanda nje ukuhamba nabazalwane ngoba kusigcina sisemqeni. Uyabona ukuthi angikwazi ukuthi ngihambe ngokukhuleka ngithi ngoba ngise Eastern Cape angikhe KZN ngizokwenza noma kanjani, ngoba kunefu lofakazi. Ilokho kusigcina sisemqeni ukuthi asikwazi ukwenza umathanda, sihamba ngokwentando kaNkulunkulu, asihambe ngokucabanga kwethu. Kunezwi lapha kuJobe, uJob 28 liku-verse 28. Ngiyafisa nje ukuthi nilifundeke ngolimi lwenu ngoba mina ngizolusho ngesizulu. Isizulu sithi wathi bantu bhekani, ukwesaba inkosi lokhu kungokuhlakanipha, kodwa ukusuka empini kuwukuqola. Simele ukusuka. You have to take a step and move away. Kukho konke okubonakala kuJesu Kristu.